Ake ngiqale nje ngokubingelela. Ngicela ukubingelela umhlaba wonke. Ngibingelele iNingizimu Afrika. Mase ngibingelela nabangithandayo. Ngiphinde ngibingelele nabangangithandi. Ngoba laba bangangithandi nginesiqiniseko bayogcina bengithandile. Ngoba nalaba abangithandayo baqale bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi kodwa ngelinye ilanga uyongithanda ngoba umhlaba awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyo. Ilanga oyobona ngalo ukuthi you were misled kunoma yini obubhilivela kuyona yila uyoqala khona uthande mina ngoba mina ngiyohlala ngihlele eqinisweni ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu. Empilweni uze ungawakhaleli amanzi achithekile ongeke usakwazi ukuwaqoqa simply because by making a silly mistake concentrating emanzini asechithekile uzogcina uphuthelwa okuhle uNkulunkulu abezokududuza ngakho ngalamanzi achithekile. Ukhalela amanzi wena kanti uNkulunkulu khona imfihlakalo asekuphathele yona. Maye chitheka amanzi empilweni thatha ithemba lakho ulibeke kumnini mandla onke ukuthi what is next. Ngiyazi ukuthi ngeke ungilinge ngokungaphezulu kwamandla ami. Into eshaya abantu empilweni abantu bakhalela izinto ezisuke isuswa kubona because zine bad impact. Abanye bakhalela izinto ezisuswa kubona because kusuke sekubonakala ukuthi zine negative impact. Wena ufuna ukubuyisa into engakuyisi phambili, ufuna ukubuyisa into esiyinqotshiwe, ufuna ukubuyisa into ohlulwe uyiphethe. Ngoba awukholelwa ukuthi uNkulunkulu khona ukukhula kuphathele kona. Into emnandi, good things comes for those people who can wait. Ungatatazeli empilweni. Mina ngiyohlala ngiwasha amaqiniso. Ngiyohlala ngikwamela futhi. Alikho ilanga la ngiyosho khona into mase kuthiwa ayenzakalanga. Namhlanje beliduma leko Pitoli kugcotshwa upresident. Ngirelaxele mina ebukhosini ngoba sengidlulile mina lapha. Ama message angenayo abantu bethi King Bhaka kanti wathi King Bhaka unjani? King Bhaka lento wayisho 2 years back wathi yolithatha ihlandla. King Bhaka sesiyafakaza namhlanje. Ama message angena kumina ngeke uzubelieve ukuthi ngivele ngithi nje thank you ngoba mina angisafocusile ukuthi kwenzakalani. Sengifocuse ukuthi ke manje yini ezokwenzeka going forward empilweni zabantu because mina ngayisho lento ngathi umsebenzi wami ukuvikela umuntu. Into exploiter umuntu especially omnyama lento isitha kumina. Ukuthi ubani oexploitayo makuwumfundisi oxhaphaza abantu uyisitha kumina. Makuyipolitiki exhaphaza abantu uyisitha kumina. Mangabe ukuthi inyanga exhaphaza abantu uyisitha kumina. Makuwumphathi emsebenzini oxhaphaza abantu uyisitha kumina. Mina nje ngayisho ngathi ngummeli. Ngimele abantu. So unfortunate ukuthi ngisho uSathane naye unabalandeli bakhe uSathane. Ngisho mfethu ungahlukunyezwa umhlukumezi naye unabalandeli bakhe abazothi hayi bekufanele akuhlukumeze. Mina ke ngimela abantu versus lawo ma spirit anenhloso yokudonsela umuntu emuva. Ngokwe spirituality there is no one who can ever match me. No one. If ukhona
othi King Bhaka mina ngazi ubani loyo ngiyakutshela ngeke baba because uhambo la kamoya lunezingqinamba angeke mawumphefumulo uhlangene nenyama ukwazi ukuyimela. Ingakho mina ngibonga ukuthi uyabheka mina mangabe ngirecognize inkolo ngisuke ngarecognize umuntu ohleli esihlalweni ngisuke ngirecognize abantu abasuke beformishe leyo nkolo. For instance nje mawungibona ngikhuluma ngoShembe ngirecognize umuntu owaqala indlela yakaShembe. Mawungibona ngirecognize inkonzo yabapostoli it's because ngirecognize iforma yabapostoli. Uyabona yabapostoli abathuyiwe emhlabeni ukuba bashumayele ivangeli. Uyabangene indlu nendlu beshumayele ivangeli. Ngisuke ngirecognize iforma eyokuba iforma yabapostoli noma ngakuthiwa sebahlukana kangaki but iforma will always be the former. Ingakho mangikhulume ngompostoli angifavor ifaction ethile. Ngifavor the formation of the apostolic church wherever they are. Because ngiyawazi umsebenzi osuke ubekwe ezandleni zawo bezongena indlu nendlu beshumayela ivangeli. Kweminye imizi bafike bavalele icapha, kweminye imizi bathukwe, kweminye imizi babizwe ngamagama. I understand it mawungibona kumele abapostoli. Mawungibona ngidefenda usiko lesintu ithi because ngiyazazi impande zethu ukuthi kahle kahle sobani siqhamuka kuphi simisela ukuyapi. The color of my skin means a lot. My surname states a lot. Ikuthi nje mina ngunzama kusho a lot. No matter ukuthi ke usungangididisa kanjani, the color of my skin and my surname state a lot. Funa ukuthini mina? Ayikho into engenzeka ngaphansi komthunzi welanga mase kuthiwa asibonanga. Uma mina ngirecognize uJesu ithi because ngiyawazi umsebenzi phezu kwempilo naphezu kogcobo labantu wegama elithi Jesus. Lilodwa igama ngiyazi ukuthi lenzeni phezu kwempilo zabantu igama elithi nje Jesus. Ngiyalazi lelo gama. So uma leli gama lizokwenza imangaliso empilweni yabantu abaningi mase kuqhamuka uSikhotheno yedwa athi uzogceka, anginendaba noSikhotheno yedwa ogxekayo. Ngibonile inyoni mina ezinye izinto zabafundisi zigxeka igama elithi Jesus. Awukwazi ukugxeka into ekwazi ukuphilisa abantu abaningi, awukwazi ukugxeka. Kunabantu abashintshile bayeka ubugebengu ngenxa yegama elithi Jesus. Ukuthi lo Jesu bambona ora bambonanga kodwa ngenxa yegama wathatha isinqumo wabiyeka ubugebengu. Kunabantu abakwazi ukushumayela ivangeli bakhulume ngokuphenduka nangampela baphenduka abantu ngenxa yegama nje elithi Jesus. Kunabantu abakwazi ukunikela kwabanye abantu ngenxa yegama elithi Jesus. So mawuthi uchallenge igama elithi Jesus, do you know the impact that you are about to make it to the universe? Bese ngiyabona ukuthi umuntu ucabangela yini. Thothi umuntu ufuna ukintroduce into yakhe entsha kwayena ngayi understand bese egxeka into well established. That is the biggest mistake you are ever making to this world that we are living in. So that is the reason why I will always come forward and stand for the truth, because I know in this particular world there is nothing that can heal the human being without truth. That is me as King Bhaka. Mase siyawamela amaqiniso. Kuna mina mangikhuluma ngemimoya ngokuhlukana kwayo ngikhuluma ngezilwane. It's because ngiyayazi mina umonakalo wenziwe yilwane.
Ngiyawazi futhi umqondo owenziwa zilwane. Sometimes izilwane ezolwa nawe ziyakwazi ukuzenza ezifu zowonkulunkulu because zifuna ukukudonsela phansi wena. Ngiyazazi izilwane mina. And ngiyasazi futhi isilwane ukuthi akuyona into evele ikhishwe kalula because mase singene ngaphakathi sithwebula size sithwebule ngisho i-DNA yakho isilwane. Yingakho ngithi mina izimpi zakamoya nezimpi zasenyameni kuye kubalekile ukuthi mawuzonqoba impi yenyama uqale uyinqobe ngokamoya. Yingakho mina ngasho futhi ngangaprofeti ngangisho because ngase ngitsheliwe esigodlweni kwathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili. Amanga mnandi kumina. Kodwa ngoba kusuke sekushiwo kuzokusakwazi ukuphikisa ama-higher power mase kuthiwe kuzoba nje. Awukwazi ukubuza imibuzo ukuthi why because uzothi why lo bese uthi wena ufuna kube yilo kanti nalo unezinto zakhe wena that you are not aware about at the moment. Emazulwini kubukwa yonke into ukuthi okay ke bebonke nangu uzolithatha kodwa kuzoba isikhashana ngoba khona ukuthile, khona umuholi osakhiwa, khona umuholi ekusalungiswa izinto zakhe, khona umuholi osahlelelwa. Yilo ozothatha while kusahlelelwa lo. Thina sibona liyona uma lo sekuhlelwe yaqedwa yonke into yakhe uyobe seyangena siyayithatha izinto zakhe njengasebukhosini mengabe kukhuliswa ingane ezoba inkosi nasemazweni sihamba kanjani. Yingakho ngithi mina mfethu lapho ukhona makuthiwa ulwa nezilwane. Hey soyinqoba leyonto. Uyabona kunomfowethu la ofikile kumina ngeke ngilibize igama lakhe because ubeza ngoba esexakekile. Wangitshela futhi iqiniso wathi King Bhaka mina bengakholelwa kuwena kodwa ubaba wami ushawe istroke usesibhedlela. Ngifuna ungiprovele ukuthi uzokwazi ukumkhipha. Why ngisho lento? Ngisho lento because ngelinye ilanga mangafika umuntu kumina athi ufuna eze private umuntu athi angimusho lo muntu osho njalo ngiyomusha. Ethi angisisho isibhedlela ayekusona ngiyosisho. Bese funa ifile esibhedlela ukuthi wayengene ngobani siyolithola ifile. Mina mangikhuluma la ngisuke ngikhuluma into enobufakazi omnjalo. Uthi lo muntu ubaba wakhe usesibhedlela eMaritzburg. Angisho eMaritzburg Hospital, eMaritzburg as indawo. Ushawe isilwane akwazi ukwenza lutho uza kumina. Uyazi ngenzeni mina? Into engiyithande kumfowethu uqale kwahlambuluka kuqala. Wathi King Bhaka mina like umoya wami ukukhonzile. Kodwa kunezinto othi mawusuzisho ngingayithandi kodwa ekugcineni zibe yiqiniso. Ngathi njengayiphi wathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili. Angimfuni uRamaphosa. Kodwa nakho manje ulithathile. Yabo so wena usho ungabheki ukuthi sifunani thina usho into ekusuke izoba yiyo. Yingakho nje akugula ubaba. Angisana ndaba ukuthi baba ushawe yini kodwa ngiyazi ukuthi mawusuthe uzosinda ubaba uzosinda. Ngathi hayi vele uzosinda thola umakhanda oil. Hey lalela wenzeni lo bhuti uvele wakhipha u10,000 wathi King ngifuna yosetshenzwa wena edamini lamakhanda. Uyabo kodwa ngoba usesibhedlela ngizocela unginike umakhanda ngibe ngiyomsebenza kodwa maye phuma esibhedlela ngizofuna eze kuwena. Ngamnikeza ngamtshela kenzini. Namhlanje ngithola izindaba zokuthi beshawe istroke engakwazi kwenza lutho usephumile esibhedlela. Uma umuntu ufuna ufakazi bale nkulumo yami mhlawumbe ufuna ama record esibhedlela ngena noma esephuma noma ufuna umfana oze kumina noma ufuna ubaba unelungelo lokungithola bese ngiyakunikeza bese wena uyoyikhulumela nabo uma ufuna esibhedlela uyiyele khona ngoba angiyikhulumi into engenabufakazi. Sengisholo nawe sekhaya ukuthi izilwane abathi bakushaya ngazo ngiyocela mfowethu ukuthi masikushaya isilwane qinisekisa ukuthi uyangithinta ngiyokwazi ukukusiza before ushawe istroke ngoba istroke masikushaya kusuke sekuphela igazi la ngakulolu hlangothi lolo ebesimunca ngakhona isilwane esikushayile kanti thina masikusiza siyasivimba isilwane. Makuukuthi amabhizinisi akashona phansi sewukwenze konke akwenzeki umndeni wakho uyabhidlika hayi I can advise you uthole umakhanda so deala nalezi zinto lezi
eshonisa phansi amabhizinisi akho nalezi zinto ezidisturb umuzi wakho futhi kumnandi mangabuzwa kogezwa yimi ngizandla zami ukuze kugcineni ngingasho ukuthi hayi wena ungenzanga kahle kumele kwenze mina myself ngeke uzukhalela u10,000 wakho ukuthi sazo nomsebenzi. Yingakho namhlanje ngithi bafethu angifuna ukukhuluma nalabafundisi. Bafundisi bami konke engicela ukufundisa sona. Lento ukuthi bengabe kunenkonzo kuthi mase kufika healing hour bese kuba nabantu abawayo noma abawiswayo. Wrong ilonto. Empilweni baba ayifuneki impilo edonsela emuva. Kufuneka impilo eya phambili. Umuntu ogulayo ohleli phansi akavuvuswe. Kungathathwa umuntu ozambelayo ofika ngemoto enhle semnyango endlini azowisa kulokubheka amapitikoti phezulu. Lo muntu umphindisele emumva bawumuyisa ngoba ukhombisa isilwane thizeni ukuthi umuntu owakalula lo mawumuyisa. Awukwazi ukumuyisa umuntu mawumuyisa umuntu esontweni awumsizi kodwa uyamgqilaza ufaka umoya ozowisa yena ozowisa amabhizinisi ozowisa izinto zakhe ozowisa umndeni wakhe ozowisa impilo. Empilweni asingawisi asenzeni asivuse okuwile. Abayiyeka abafundisi lento yabo yokuthi bathi bayawisa emasontweni. Okwesibili ngeke isilwane usikhiphe uphakathi nabantu. Uma ekhona ogolozayo uyabona mangabe kuzo umuntu bese ekhuluma umuntu athi akhulume ngezwi kube ngathi ukukhuluma isilwane kuyena imina bengizonibulala sengiyaphuma. Kusuke kudlalwa ingqondo. It's either kudlalwa umfundisi noma kudlalwa ibandla noma nidlalwa nonke. Asikho isilwane esishoyo ukuthi sengiyaphuma ngoba isilwane sazi ukuthi umzimba waso lo esesihleli kuwona asinalo eliyikhaya sifuna ukuhlala la. Asikho isilwane esingakhishwa ngokushumayela. Khohlwa baba. Ukushumayela ngoba ngisho uJesu Kristu akakwazanga ukukhipha izilwane ngokushumayela. Wenzani? Wathuma uJohane ukuthi akaye emfuleni koJordan aye kokhipha ayogeza abantu enkingeni akhipha imoya engalungile ukuze babe ready for umoya engcwele. uJesu wafike sefaka umoya engcwele. uJohane wayesenikwe uJesu amandla wokwazi ukulwa nezilwane. Uma kuthiwa kwakade kiwe emfuleni eJordan kubhabhadiswa ukubhabhadiswa ngokomthetho akuyona into ekumele yenziwe nje sakudlala. Umuntu agcophoze eglasini athi consi athi ngiyakubhabhadisa. Ukubhabhadisa kusho ukuthi ngena emanzini mase kususwa isichitho kususwa ubumnyama kususwa inkinga kususwa izilwane esezuthwebulile umzimba wakho. Mase busukile ubumnyama bese uba ready for ukumukela umoya oyingcwele ohamba nomlilo ukuze uhambe uyobhubhisa ngaphandle nawe sewunamandla. Hayi lento vele kuthiwe manje kuthiwe ayikho lonto le kusuke lapho kushawa umqondo. Ingakho uzobona umfundisi okade uthi uzwe kuthiwa few months down the line useshawe istroke noma few months down the line selele esibhedlela nawe uyagula ngoba wenza into engekho. Uthi kuyiwa emfuleni kugezwe kuhlanzwe umzimba ngoba umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Uma ngabe kuzofakwa umoya engcwele phakathi kwakho, uma kuzofakwa amandla, uma kuzofakwa ukunqoba, ayiqala isuswe into eyisilwane. Fana sendlini uqala ushanela ukhipha izibi bese uyakolopha bese udla isidlo sekhethelo sewukorobhile endlini seyihlanzekile indlu senempilo. Uqala ugeze wena in a normal circumstances. Uqala ugeze bese ugcoba amafutha. Awugcoba amafutha ungagezile. Uma ngabe ugeza wenzani? Ususa umjuluko,
ususa into ebezikunamathele, ususa into ebezikuluma, ususa into ebezikuhamba, uyageza. You are washing away those demons so that you will receive the Holy Spirit. You will receive the anointed oil. That is what I'm saying here. I'm not sure that you get me. If you don't get me, mfethu, but hambo consultant nomuntu omfundisi wakho o spiritually uplifted. Hayi lemidlalo yenzakalayo. Abantu badlalile abantu. Umuntu uza ngento serious ukuthi kunenkinga kodwa kuzodlalwa. Yabo manje ngiyathandaza, ngiyacela emazulwini ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi phakathi etsheni lamakhanda oil kusetshenzwa kanjani before uye edamini. Ngizobakhombisa ngoba ngiyacela and sekuzovuka esigodlweni ngibakhombisa abantu indlela ekusetshenzwa ngayo etsheni lamakhanda oil lapha edamini imidi ilove. Ngizobakhombisa ngize ngifike ngqo etsheni. Ngiyonitshela mase ngithi ngiyonikhombisa etsheni ukuthi kwenziwa ukuthi edamini mase kwenziwa ukuthi edamini lapho usuke sewumukela amandla edamini. Kumakhanda stone lapha siyalahla lapha. Ngizobakhombisa kodwa abantu. Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into ubhaka kodwa kwehini ngingqole ebhoqaphoqimiza amafakazana ngotholodwa likabentshise ngisho ithi uzangihambe na ngefuthi semini xama uxakile kusazoshuba kusangazeka noma yini ngumafavuke njengedanga abane ngonogwatsho gwatsho ekhulu kwamakhanda ngindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ngisho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi ezinye inyoni ziphuma amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofa ngeke izingizwe ngempatha. Ngiyacela kwipolitiki ukuthi kwipolitiki akungadlalwa umuntu. Angadlalwa umuntu. Akudlalwe ibhola. Empilweni nje dlala ibhola. Even ama players ungadlali umuntu udlala ibhola. Even no goalkeeper ungabuka umuntu bekhahlela buka ibhola ekumele ulibambe. Manje ipolitiki bengabe uzoyithatha kakhulu ngama emotions ngeke uzokwazi ukuyimasterisha. Kwipolitiki nje masterish ibhola. That is why kwipolitiki there is no permanent enemy. Because ibhola lepolitiki elokuthi kumele abantu basizakale out there. Wenza noma yini ukusebenzisa umqondo wakho ukuthi kambe uzoyiwina kanjani impi obhekene nayo ukuze kusizakala abantu out there. Awudlali indoda, udlala ingqondo ezokubeka phezulu ukuze kubenefit abantu mawusuphezulu. Kwipolitiki lwela ukuya phezulu, lwela ukwangamela, lwela ukuphatha ibudget edingwa abantu. Ukuthi ufike kanjani phezulu ingoba vele udlala ipolitiki. Okubalekile akuyona ipolitiki oyidlalile, ukufika la ufike khona into ebalekile. Uma ungafikanga phezulu, lwela phela ukufika phezulu ngelinye ilanga. Even in real life. In real life baba, focusa ukachieve into oyifunayo. Zazi ukuthi ufunani. Bese uba nayo idea ukuthi lento oyifunayo uzoyithola kanjani. Bese uza kuthina sikunika umakhanda to boost your spirituality. Ukuthi ungavinjwa imimoya, ungavinjwa izilwane mawufuna ukuya lo kuyakhona. Mina ngenhlanhla ngiyatholakala ngolosithathu nangomgqibelo. And edamini lamakhanda uma sengiyisebenzela mina ngezandla zami ngiba khona ngomgqibelo only. Okwamanje ngisezosuku olulodwa. Suku olulodwa engikwazi ukusebenza ngalo edamini lamakhanda on this Saturday. Lana lokho Richard Wednesday and the early Saturday. From Saturday ngiyasuka ngabo 2 sengiye edamini lamakhanda sengihamba nalabo engisuke ngiyobasebenza abathe kick sifuna ukuthintwa izandla zakho sifuna ukuya etsheni lamakhanda sifike silahle sikulahlayo esikubonayo sihamba nakho sifuna ukuya edamini simukela amandla sifuna umakhanda sinike wena sifuna yonke into sifuna ukudla ngishinyama yesikabhu lapho ngaphakathi. I do that. Thank you so much. Angikhulumi kuma inbox ko Facebook mina ungathi mawukhuluma inbox wakhuluma nesigebengu ulokuthi mina isigebengu la ngeke ngidlale igebengu mina ezenza mina enama fake account now uyokhuluma inbox uzimpela nje usendi imali ngiyayisho number yami 0798130260 kodwa still uyongifuna inamba engingazazi ko inbox uzosendi imali kwaye wena uyimpatha sena kanjani imali ungazange uverify ukuthi lo muntu umfakela uye. Ngoba noma nje uma ungenayo ishow to King Bhaka cela uthi hayi ngicela ivideo khona benganqaba ngathi no
angifuni nayo noma kuthiwa ubuwazi yimina ungabusayifaka leyo mali bengaqhaba ne video call unless mawusukwazi ukungizwa ngezwi mangikhuluma uthi hawu yena ke lo usungayifaka ukwazi ukungizwa ngezwi. Thank you so much Papa Yini, I love you all.